Sanibonani guys, sanibonani guys. Ngiyanamkela kwi-vlog yami yokuqala nqa yesiZulu of course. Asambeni emshadweni. Lo isigcine kona nje siyocacisa intombi. Saqala sashutha ke, wafika uphindile sashutha naye. Sashutha senza video, sayiculela uyazwela ke nawe. Sathatha ithombe nje incane sahamba. Sesifikile laphayana ke kale kwakuzoba khona isigcawu, kuzoba khona isigcawu, sashutha ke sashutha. Ngathi uthi ngitelebhele nje thu intombi yatelebhele. Ngathi uthi ngitelebhele, ngathi ngisatelebhela kunjalo. Qhamukiyana ubhuti abantu wayiyona wayiqeda ivideo yami. Ngavele ngayinqamula ke. Azange sayiveza leyo part. Sashutha ke hayibo sibahleni wema. Sashutha ke Nkosi yami, sashutha nomkhaya bami basebhulwa, sibahle sinqanqazela na ingoduso yomuntu nale ingodu abantu balotsholiwe. Ompilo cha balotsholiwe Nkosi yami. Sashutha ke kodwa ke sashutha nje noma ibaby lana sibahle sashutha. Sesohamba kulase sigcaweni uyabona nje asibahle siyakhazimula. Sibahle ayikuhlenike. Uthi lana siyacela silinda umakoti ke. Besishiseni lana. Kodwa sibheka. Senda umakoti sangilinda ngeculo yasashaya. Yithi njalo nje siyaqala. Kodwa ke lana ngeke bandikosami ngilomqalaza umakoti wesitha. Finally, wafika umakoti sesisigcine. Seyoshona nje ilanga. Sesisigcine sesishile kodwa ilanga. Sathatha iy'thombe nomakoti emuhle nqanqazela umakoti wabantu. Afika kamabutho lawo vele banuka imbadada. Awungahamba ubuye ke ayinhleke zebuhleli shwele lungeleke sesisigcawini ngibonile ukuthi sigcawini ihamba kanjani. Njalo ngiyapractice guys, ngizonibukela umshado nangisazama nje ngiyazama ngipractice. Wawungakanani anti ngipheni madoda shwele isibuko seyintombi. Wasibamba sathi ngqi uyazwela wena. Ziwafana ke azona nje uhafu zikota ke la. Zikota wena.
iningi into engiphimbile bokazi hluleka wena-ke uyahlula yena umakhoda sengisigcapha nginepunto esicinisekile sogcina ngengisikasini kwaphela ngiyazama angizamile guys yuwa angizamile ubona nomuzalo lawagiya-ke bekukhanyana athi umakoti ngimfuna lapha la ungifuna ngizamile guys sesiyibonana ngesiqephu esilandelayo somvako omshado of course umcato wesizulu. Bye.